sanibonani. Igama lami nguSiphodludla la kubonani Pro Media. Ku-podcast yethu esiqalile nje maduze. Lana ke sizokhuluma ngesihloko esithile njengoba sabantu abashuthayo sishuthe nemicimbi. Kukhona ezinye izinto esiyesifisa ukuthi sizazi. Abanye bethi abangayinothisi noma abanye bethi abanganaki noma bekwazi kodwa benganaki ingazi kukhulunywe ngazo eziyenzeke masibuka amasiko nezinto ezenziwayo njengesigcawu. Namhlanje ngifisa sikhulume ngesigcawu ukuthi kahle isigcawini isigcawu siyini, sibaluleke ngani isigcawu uma kushado. Lapha ke sizozama ukuthola ubaba uThusi uzoyichaza yena mesengenile emoyeni. Sisambheka ke njengamanje. Igama lami nguSiphodludla, sikhona la kwibonani Pro Media. Sisabheka ubaba uThusi ukuthi samthola yini. Hello baba, njani? Ngiyaphila baba, njani? Hayi siyaphila kakhulu. Ukhuluma noSiphodludla la kwibonani Pro Media. Baba cebisa, ngiyakubingelela mntaka baba. Yebo baba, sesizokuthiwa oThusi omfene. Ya, ondle benkomo omfene oncisha yebo kunjalo. Baba. Cha la kunesihloko esifisa ukuthi usicacisele kusona njengabantu abaye bashuthe nemicimbi, senze izinto ngokuhlukahlukana. Ezinye izinto singayinothisi futhi singazazi ezinye ukuthi ziyini noma yichazani mazenziwe. La bengifisa sikhulume noma sibuze kuwe mhlambe usiphe ulwazi ongaba nalo mayelana nesigcawu. Isigcawu la makushadwa khona kuphunywe kuthiwa kiwe esigcawini. Mhlawumbe ungakwazi ukusichazela uma nawe ke ususibingelelile njengoba sesibingelelene, mhlambe ke ungaqala usichazele ba. Ngibonga kakhulu, ngibingelele kubo bonke abalaleli bePro Media njengoba sechazela umpokacebisa uThusi lo endabeni zaseshowe umfene kwesenkosi yakwaMpungose. Njengoba sebuzile ke ebuza ngesigcawu. Isigcawu lapho khona okuyinkantolo okwenziwa khona isifungo phakathi kamalokazana nomkhwenyana bemlethile kuzothemelezwa kuthethwa amathonga. Lapha ekhaya kukwandwandwe thina singozwide kalanga, thina singonkabanhle, singomkhatshwa, singabasegudu nkomo. Ubaba wayingane usuke esetha ezoyinikela kwabakwadlula mangabe kumkhwena kungakwadlula mhlawumbe ethikeni labo cebisa nanga umntwana engimletha uyayathi ke siyakhuleka lentombi. Umethu uyakhuleka lentombi uthi ukhuleke ingeyakhe emathongeni nalelo thi nomhlaba alapha ezogana khona. Asho ukuthi umkhwenyana lobolile nasikhalo akukhona isikhalo kuyacaciswa khona lapho. Leyo nkulumo esukuyenziwa lapho kusuke sisizwa isivumelwano esingasawuphinde sesisuke umuntu iphoyisa lenkosi selizobuza ukuthi uyabuza umthetho. Emva kokubuza komthetho esevuma uma iphoyisa kwenza ukuthi yazinikela ngothando oluphelele ngenanzolo kulo. Okushuthi kube sekumfundisi ngokolimi lwa namhlanje ngabe basuke sebesayina. Ngesethemeleza kanje yakhuleka lentombi ukhuleka kwabalelo ukuthi nomhlaba ucela indlela kahle kwabhazo kulabazogana bona. Abese abantu bethi ziyakhuleka lezi inkomo sekukhuleka manje abakubo kwensizwa. Uyise wengane bekade ekhulekela ingane yakhe athi yakhuleka lentombi. Abakubo kwentombi bathi ziyakhuleka lentombi, ababonzizo bathi ziyakhuleka lezi inkomo. Base beloyise babo kubhaka unomshaba esakhulile sebeqola ngoba amathuba ebikele loyise ukuthi nansi intombi sikhuleka nathi lezi inkomo. Bathi ke bona ziyakhuleka lezi inkomo bokukamkhwenyana. Leso sivumelwano ke leso suke sayinwa lapho ukuthi ngisho ehamba esigangeni saleyo ndawo aganele khona angabe saqonyiswa umuntu uma eqonyiswe ephule umthetho phambi kwenkosi nesizwe sakuleyo ndawo. Umshele kanjalo ngoba ufunge phambi kwezizwe zonke iphelele. Kubuka bonke abantu bekhona, abantu bewofakazi. Yebo basuke bezofakaza masikhona sisesigcawini kuyakuthiwa kuthule yonke umsindo ngabe kusanyaza lutho ngoba kusuke sekunezivumelwano esenziwa lapho kufuna bafakaza abantu sabona evuma phambi kwephoyisa iphoyisa limele inkosi yesigodi
ukuthi ke ngiyamemukela ukuthi ngumyeni wami bese insizwa ukuya kwensizwa kusho ukujabula KwaZulu ukujabula kweningi sijabula nangeenyawo ubona sehla sinyuka sehla sibheka singithuka insizwa lapho usuke ejabula ebonga ukuthi intombi imvumile phakathi kwezizwe zonke iphelele ibuka. Manje la masithinta abalele uthula nomhlaba mhlawumbe nabo ukuba khona kwesigcawu bathinta kangakanani? Bathinta kakhulu ngoba uma ngabe sekuphunywa kiwe kuqalwa endini yangasendla babikelwe ukuthi sesiyaphuma ke njoba udwendwe ngekhathi lizofika liyabika ukuthi khona udwendwe luzongena njengoba kwaphuma inkomo namhlanje liyafika bese kuthiwa sebeyokwabelwa ke isigcawu sebeyokwenza uyivumelane ethile cela babaphekezele awuvela uphume ukuqela njengomuntu wedolobheni lokubikwa emsamo uwise wensizwa ukuthi sezingaphuma lengane zami ngoba usibani sobudoda ngiphekezeleni ke siye esicawini. Abalele basuke bephake belalele lo mcimbi belinde ukwembeso ngumalokazana ozogcagcala ekhaya. Siyabathinta kakhulu ngoba isimo lesenziwa lapho akufuneki kube nento engelona iqiniso ngoba ngisho ukuthi uzalwa intombi umntwana lapho aphuma khona kuyacaciswa khona lapho ukuthi ukuthethwa koblando ukuthi lo mntwana uzaleka kanje lo sesivumelene senziwa lapho isivumelene sesizohamba ibanga elide esibanjwe na abalele uma kube nephutha lelekala kuqinise kubane emendweni uma kungenqobe kufanele kwenziwe esicawini bese kuthiwa kwashoda ukuthi esicawini. Kusho ukuthi esicawini lapha yana singabuye sikufanise sithi kunjengenkantolo. Yes, inkantolo yakithi esintweni lapho khona kwenziwa khona ivumelwano ngoba kusuke sekuphelele igodi esingakubiza ngokuthi ofakazi amabutho kuphelele inkosi inkosi imele iphoyisa layo ke ngokujwayelekile inkosi njengoba ibuza nje inkosi masithi iphoyisa lenduna noma iphoyisa lenkosi libuza umthetho nje lenzela ukuhambisa lo mthetho lo senkantolo yenkosi kwenziwa kusenkantolo lapho kuyokusesigcabeni senkantolo impela. Hayi inkantolo impela nje ukuthi uchazile baba Thusi lapha yana umakoti bese shaya iphoyisa nangephethe isicephu kuyisayini mhlawumbe singayibuka kanjani sina mhlawumbe singazi siqhamuke esilungwini mawubuka usuke kuyikho ukuvuma lokho ukuthi uyavuma lokho kubuzwe iphoyisa. Yes usuke vuma angazi ngalo mshado wesilungu namhlanje usuke ngabuya aqabula manje ngolwethu inhlonipho yesintu umuntu akaqabula phambi kwabazali bakhe into eyenzeka ngokwemfihlo eyithandane iphoyisa uthi ngiyamvuma usuke eweyinikela usuke evuma usuke sivumelwano sokuthi ngiyamvuma lo muntu angiphoqiwe ngiyibophezele mina bese emva kwalapho eshaya ingoma esine ehle intombi zanga kube sekide ukugcina phambi kweyintombi sengiyintombi siyongena ebufazini usukuma ngamanye amazwi njengoba me intombi yaseNazaretha usukuma ngengoma yaseNazaretha yesifungo sakhe senkolo. Yes kubanjalo uma ngabe eyintombi yobuNazaretha ushaya ingoma yakhe yobuNazaretha evuka inhlizweni yakhe uma kuyintombi yasemhlabeni yesintu ushaya leyo ngoma yakhe umlolozelo wenhliziyo yakhe othi angivuma ngayo phambi kweyidlwele zonke ukuthi ngiyazinikela kwinsizwa kwabantu ukuthi sengingumkayo iyona isiyumyeni wami. Manje lapha mephethe ummese kwesinye isandla ummese lona mhlambe uyisimboli yani noma ummese isinqindi ubizwa kanjalo isinqindi usuke ngithi ngiyongena ebukhosikazi useyofika aqobela amakhosikazi esithebeni kwabithe beza la ekhaya usesemthethweni okusho ukuthi eminenti ekutheni la ekhaya izinto zamasiko athinta ithonga la ekhaya usengena njengomalo samakhosikazi la ekhaya ukudla kusho usenikwe lutho sengakwazi kwaba ukudla abantu la ekhaya. Oho impela hayi kuyazwakala impela moyibeka kanjalo. Ziningi izinto esike siyibona uthola ukuthi hey kuyabukwa nje kukhona abantu abaningi uthola abazi ngoba phela isikhathi sanamhlanje abantu bayakhula uthi uyambuza umuntu uthola ukuthi lo muntu wa 2000 and bani kodwa sekuyindoda endala izinto ezikanjena ukuthola ukuthi zisalele kubantu abasebasha bazazi inhlobo bayabuka nje kodwa uthola abakaze bayibuza bese kuba khona lapha kube khona lapha esigcawini khona futhi ebunye bengithanda ukukubuza
engiye ngibone omama bephethe imshanelo imshanelo le emncane behambe beyinyakazisa behla benyuka la esigcaweni mhlawumbe nabo basuke bejabulela ukuhlangabeza umakoti imshanyelo kuba banekhetho baphambana esigcawini ngathi umuntu uqhubeka behla benyuka bephambana lokho ukumemukela nokushikiza imimoya umunyakazi utshani labaphatha njengemshanyelo ukushikiza imimoya engavuka isivuka njengento engagcina siphazamisa umcimbi lo sokuqhubeka uma kuyisigodi nje eyidume ngokulwa ngokusokumenywa igodi eyihlukene ngabe nenye inkosi noma izenkosi leyo yakuleyo ndawo nalaba bakwamakoti ithe banekhetho kanje uma benyaza utshani basuke bethulisa yonke imimoya kushuthi basuke bencenga amathongo ukuthi avikele noma ngabe imuphi umoya ongcolile umoya omdaka ongafika usungcolisa lenhlala kahle noma lenqubo okuqhubeka bashikiza ubungenzeka ngawukulwa kwabantu ungakuthakatha obuvukayo uma baphebeza yonke imimoya engehle yenzeke engaqondile omama kuthiwa omama besililo omama awuyibona ngamanxusa ethonga leli khaya ngoba kuba omama sebephelele ukuthi konke okwenziwayo izalukazi maze kukone zikuchithe zikufikele okungaba kubi kulabantwana abacacayo hayi sibonga kakhulu uvele wageqa amagula babathusi mhlawumbe ukusika nje elijika sesigoqa la mhlawumbe la masikhuluma ngokuganana kwabantu ngoba yazi kube khona abantu abakhona kakhulukazi kulaba abayintsha angibabalike kodwa esinabo la enkonzini yobuNazaretha ngoba isikhathi esiningi banalo ulwazi lokuthi umuntu umegana kubaluleke ngani ukugana mhlawumbe ungaluleka ukuthini kubantu ikakhulukazi besifazane nabesilisa abakubona kungabalekile nje ukuganana kuze kuyofika lapha esigcawini ukuganana uma ngabe kuzelwe intombi kuye kuthiwa kuzelwe uyibuyile uma kuzelwe insizwa kuye kuthiwa kuzelwe umzi usukhona uma umuntu engaganile kulezi igatshana zempilo usuka abazali bakhe engasabaphanga leso sibuso sakho bemlethele sona emhlabeni so ngiye ngithi-ke uma umuntu esigabeni sokugana nokuganwa akazi ukuthi lesi sinqumo angena kusona sishuthini empilweni yakhe sizomthatha simbeke kuliphi izinga uma eseganile uhluke ngani kongaganile oseganiwe uhluke ngani kongakaganwa lezi gatshana zimqoka ngendlela eyisimanga umuntu nomuntu olethwe emhlabeni ngentando umvelinqanga ulethelwe inhloso ethile uma ngabe ungasakwenza ukuvusa umzikayisi ungakasekwenzanga ukubuyisa inkomo zalobo umama akho wena ntombazana kuba nebalana esihlale sisele njalo lokuthi abazali basajabulanga ngokulethwa kwakho emhlabeni kungasenzekalanga okungagcina sekukwakhela-ke amanyondololo angagcina kwenzela ukuthi isithiso usilethele emhlabeni singasafiki ngoba phela sidalela ukuthi silethe abantwana sidalela ukuthi usiphinde sigona abantwana ukwandisa nje ukuthi siphethe abantu abazalane bane uma kungadlulwanga kulezo gatshana kuye kufanele ukuthi lezo zinto lezo kube nendledlana kube yilungiswa ngakho ubhekale kwinhlahla la ikhaya ukuthi ethonga likho yini uma ingane ingaganwa shuthi luyizi impawu zokuthi la ikhaya ithonga aliqondile kahle hle uma bengaganwa siyabonga kakhulu babathusi sisacela uvalelise sibonga kakhulu isikhathi sakho siphe sona la kwibonani promedia ngicabanga ukuthi abaningi bafundile ngoba into esiyenzayo ingaphansi siyezithi educational program esiwenzayo ukwazi ukuthi sifunde ngesintu sakithi sisacela uvalelise ngithi-ke nina bethole kandaba elikhwele phezulu kwantombazi bathi lihlelo kanti bona balihlolela imihlola ngibonga kakhulu ukuthola ithuba lokuchaza ngalesi sigatshana sokuganana kwabantu nokubaluleka kokuthi abantu bazi ukuthi isigcawu simqoka ngani uma ungadlulanga esigcawini lowo muntu noma ngabe kuthiwa ubhalile ngokwanamhlanje ngokwasenkantolo uma engafikanga esigcawini akapheleli uzozala iy'ngane ey'bango zidalwa ngiyabonga kakhulu Cebisa baba siyabonga kakhulu ube nosuku oluhle baba danke baba ngiyabonga njengamanje zama ukuthola uDoh Zulu esinaye la ebandleni lamaNazaretha nola baba Doh niyaphila siyaphila njani baba hayi siyaphila nathi kakhulu angithi ke manje nina kuthiwa baba mntwana hayi
Ngiyakuzwa Nolanga. Singazi ukuthi kuphi kumele sikusebenzise umntwana noma ubaba. Kuyahambisana ubaba umntwana umakhe basaze ngoba sekuzinye ibongo nazo zifuna ukuthi kuthiwe babantwana babe bafuna ukuthi bawonda bezitha nabasazi ke kodwa phela ngeke sazi ayasazi phela isintu nesizulu side siningi futhi la sisemoyeni nawe baba kwi podcast yethu yokuqala la kwibonani Pro Media. Sicelile ukuthi sibe nawe ngitheke ngeke ngize ngikuchaze uzoyichaza wena ngoba ikakhulukazi abantu esikhonza nabo enkolweni yamaNazaretha abake bakubona abaningi ngamehlo eindaweni ezithile abanye bakubona ezintweni ezithile ezibukwayo nezilalelwayo. Ngizocela nje ukuyichaze kulezo zinto ikakhulukazi engikhuluma ngazo ukuthi usuke wadlula kuphi la abanye bezokukhumbula khona ukuthi bakhuluma nobani noma balalele ba. Angase noma sengaqala yini usungaqala noma ulayini wakho ngizwe ngathi uyanyakaza unobuhicihici. Awumuhle kahle ulayini angase ukuthi njalo lo kodwa wona umuhle kahle kuyezwakala manje. Hayi ungaqhubeka. All right umangisi mina ngakwazi ngiwumuntu okhonzayo eNazaretha and ngikuhlala ke eNkosi nje noma ke endaweni ekuthiwa Richmond Farm. Umuntu ke wabonakala usekhona Nolanga? Ngisekhona impela ngikulalela. All right baba ngokuqala kwami ukubonakala ukuthi khona into engikwazi ukuyenza ngiqale ngoba bengikunanda FM. Kwinanda FM. Kwinanda FM. Umuntu obenza khona uhlelo lwamaNazaretha. Zakhona iminyaka ewu4.5. Emva lokho sengithi ubuhoxa kancane khona. Uya 3 years ekhaya. Sengibiyeke ngithatha. Mhlambe lapho kulayini wakho ikhona indlela ongamuva ngayo mhlambe enye position nje kancane. Hello? Yebo kunjani manje? Ya. Ngoba ikhona lo msindo othi khiqi. Okay, kunjani manje yazwakala? Siyakuzwa ke. Kusho ukuthi lokho ngase ngibiya iBible. Ya. iVibe FM nakhona ngihlale iminyaka ewu3. Yenza nakhona futhi uhlelo lwamaNazaretha. Ya. Nakhona ke futhi sengibuye ngahoxa ke ngenxa yezimo ke ezithile. Sengiumuntu ke manje usalungisa nje ezinye izinto eziseceleni. Abanye ke bazothi bake bakubona nakumabona kude. Mhlawumbe ungasipha lapho ukuthi khona yini lawa kwavela khona. Impela ngeke ngalwenza uhlelo lwamaNazaretha nakhona bekuyi-TV ebizwa ngokuthi uNyazi TV. Lapho engisebenze khona ngokusemthethweni unyaka wonke. Bengenza impela ezahlukene khona. BekuNyazi TV. Ngokuthi ke kwahamba kwabakhona ke izinto ezenzekayo lasekuyama emoyeni. So nami ke ngama ngaleso sikhathi kodwa nje ngangenza lezo inhlelo zamaNazaretha kulona uNyazi TV. Hayi ke siyabonga kakhulu mntwana. Singapholisi nje amaseko. Sizocela ukuthi sihlale esihlokweni esikhuluma ngaso. La siyathanda ukuthi sithole ikakhulu abantu abanjenganana abake bajwayele ukukhuluma nomphakathi. Ukululeka bengifisa kodwa engathi mhlambe singaqala sigxile umuntu mhlambe okholwayo indlela umuntu okholwayo ngiyazwakala indlela yokuyiphatha kwakhe emphakathini noma esontweni la esebenza khona nasendleleni nje la ehamba khona ukuthi kumele kube indlela ayiphatha ngayo ihlukene kunabanye abantu noma kumele naye enze njengoba abanye abantu benza nje mhlambe okubukeka ngazuthi kuthanda ukuba yichilo. Mhlawumbe siqale la Nolanga ekuthenini umuntu okholwayo njani.
umuntu okholwayo umuntu akuyena umuntu osingathi mhlawumbe umuntu oyanjalo kodwa umuntu onayo inkolo yokuthi uNkulunkulu uyaphila. Uma ngabe lo muntu engumKristu onana noNkulunkulu ukuthi adlule egameni lenkosi uJesu Kristu. Uma lo muntu eyiNazaretha unenkolelo yokuthi uShembe uqobo lwakhe uNkulunkulu wehla ezulwini wazoba uNkulunkulu phakathi kwabantu. Kodwa futhi lokho uma ujula kuyakhomba ukuthi ngale kaNkulunkulu kukhona ubaba uyena esimbiza ukuthi ke uJehova ayayithiwe-ke ugama leni. Uyena ke esikholwa ukuthi naye fanele simbone kodwa ngokuthi sihanjiswe nguye thina amaNazaretha uShembe. uShembe ke sikhuluma ngaye njengamanje uShembe okhona esihlalweni okuthiwa ke unyazo lwezulu. Yebo. Onokuyena ohola inkosi onokuyona ohola ke ibandla lamaNazaretha asebuhleni. Unyazo lwezulu. Yebo. Manje uma umuntu kuthiwa ikholwa lezo zinto ezikhala iyahlupa indaba yokumuntu ukuthi umuntu okholwayo afanele kanjani noma umuntu okholwayo kwesisikhathi kulindele ukuthi enze nezinto okungenzi zenze umuntu. Wafanele yena abe umuntu uvuma yonke into ngamanye amazwi. Efanele yenze kuye bese kuthiwa uyakhona. Uma ke wenzeka into kwena bavele bethi abantu hawu ukholo bese bekhohlwa umuntu ngenhliziyo. Okay, asibuyele mbancane ukuthi umuntu okholwayo ngokwami kufanele ukuthi ube umuntu oyiphethe kanjani. Yebo. Umuntu okholwayo kufanele ube umuntu njalo uma ekhuluma uqala ngaliphakamisa izwi. Akulindele ukuthi futhi ngabe yena umuntu othuka inhlamba. Endaweni zokusebenza angabi umuntu onolaka. Into encane nje yena usenolaka noma mefika abantu bexabana naye. Asitale endaweni akhe kuyona. Endaweni akhe kuyona akulindelekile ukuthi atholakale umuntu oseyindabeni. Osexabanisa omakhelwane. Akulindelekile ukuthi ube umuntu othukana nomakhelwane. Ize ithi inkosi yamaNazaretha unyazo lwezulu uma umakhelwane wakho nibanga nayo indawo ithi ubomsikela endaweni yakho uthi hayi makhelwane wami nansi indawo kulungu ungayithatha. Ngoba umuntu oyikholwa ulindeleke ukuthi enze kanjalo ulindele ukuthi sacrifice. Ulindele ukuthi umuntu oyikholwa angabikho umakhelwane angakhulumisana naye nangangeni khona. Emsebenzini ulindele ukuthi angatholakali exabanisa abasebenzi. Futhi angayi koncetheza ngamagama abanye abantu kubaphathi. Enkonzweni ulindeleke ukuthi abe isibonelo esihle. Afike ngesikhathi esontweni futhi enze zonke izinto ezifanele nemnikelo ayenze ngendlela efanele ukukhuluma kwakhe uma kwenzekile wathi akakhulumi. Ukhona omunye ongasho ukuthi uma ukholwa khona umuntu okakufaka umuntu ehlweni ngoba ethi uyakholwa uzubone na ukuthi hawo lo muntu wenza lento ngoba ngithi ngiyakholwa sekuyila edlalela khona. Magcina isimo sikanjalo sesingaphezulu kwamandla. Ilento engingakhuluma ngayo eqaleni la ngathi uma ngabe ukholwa abantu bayalindela ukuthi wenze izinto obengenza omunye umuntu ngoba kuyenzeka kanjalo. Mhlambe khona ekhaya uthola ukuthi mhlambe umakhelwane wakho uphilisa kabi. Kodwa manje ngeke ukwazi ukuthi ukhulume naye ukuthi ngendlela ethile ngoba uyakholwa. Nasemsebenzini futhi ngokunjalo. Uthola ukuthi bakuphethe ngesihluku mhlambe afuna uphelelwe nawo umsebenzi. Mhlawumbe abanye bahlangane ngabo kodwa awukwazi ukuthuka inhlamba wenze zonke lezi zinto usebenzise lemithi ngoba wena wenze njani ngoba uyakholwa wena fanele ukuthandaze njalo bona abathandazi mhlambe kwesinye isikhathi mhlambe bona baphethe imithi. Kukhona izinto la mntwana dabe zithebeke sibone la kuma WhatsApp. Uthola ukuthi khona enye nje yake yaba khona la ku WhatsApp vele izingane ziphuza zigcoba udaka lapha zisophuzweni. Ungathini kubantwana abakholwayo uma kukhona umuntu ozoshutha kanje naye bese vela phakathi lapho ungaluleka uthini akusikho yini ukuthi bahudule mhlawumbe igama lenkolo noma lohlela kulona? Ngingabona kukhona umdlalo wecricket ekuthiwa uHashim Amla
uHashim Amla udlala i-cricket ibixhaswe u-SABC, South African Bureau, also noma asithi South African Breweries, inkampani ephisa ubhiya. Lephisa ubhiya njengokuyinhlelo kwezoku-advertiser, kufanele kube nelogo esikibheni noma eshethini eligqokwe umdlali nomdlali. Kodwa uHashim uyisulumane kwelakhe ngeke ifakwe ilogo kabhiya ngoba uyikhuluma inkolo yakhe. Kwaba nomsinjwana kwagcina sekuvunyelweni ukuthi ngempela inkolo yobusulumane ayivumi ukuthi abonakale egqoke i-t-shirt enelogo yakwabhiya. Kwase kuba uyena yedwa kubadlali abawu-11 abasenkundleni ongayifakile, bonke laba abanye abawu-10 bayifaka. Uyabona labantu bayama enkolweni yabo, ayikho enye into abayicabangayo futhi abafuni badidise kuyona. Angilokho kusinika ukuthini-ke, kusinika ukuthi umile enkolweni yakhe. Manje kulo mbuzo obuzayo-ke kuyihlazo lulama ukuthi ngabonakala ingane ethiwa iyakholwa idlala ngotshwala. Umuntu uma ekholwa lokhu kuyiqiniso, akufanele ancokole nangokucona, akufanele adlule nokudlula lapho esangakho utshwala. Awuzihlanganisi, awudlali ngotshwala, awujukuli ngabo, awuthinti, aleke ibhodlela likabhiya ekhaya, akukho lutho oluhlanganisa notshwala uma uyikholwa. Lokhu uHashim Amla lengikhuluma ngaye ukwenze kwaba isibonelo esihle kwindlela esimangaliso. Kwathiwa ungcono ungamane kuphele ukudlala i-cricket uthole umsebenzi kunokuthi angabonakala agqoke i-shirt. Akusho ukuthi akaphuza utshwala, kuthiwa agqoke i-shirt. Washo ukuthi ngigqoke i-shirt mina elineswini enelogo yotshwala, ongcono ungamane ngeke ukudlala. Yabona ngaze ngayithanda le oyisho linganisa ngayo, ngathi ingazwakala umhlaba wonke, ikakhulu kubantu abangayihlanganisi nezinto ezikanjalo, bangayihlanganisa okwangempela. Kuba ihlazo-ke makutholakala ukuthi mhlawumbe khona umuntu oyiNazaretha abonakala edlala ngotshwala bese ngiyengidumale nami. Ngiyengidumale ngiyenza zona lesi sibonelo ngithi mina enganangu lo, kanti wena yakho inkolo uyithanda kanjani? So ikholwa notshwala akuhlangani. Hayi into ezimbili engahlangani. Noma ngabe ukholwa kuyiphi inkolo, noma ngabe ukholwa kuphi, uma nje uyikholwa awuhlangani notshwala. Awuthinti nangesandla udlula ngabudayisa ngakhona. Cha, kezwakala mntwana, sizwa kahle kakhulu amagama osiphe wona. Le nje ogcine ngayo ngiyithanda kakhulu, engathi ingaziwa noma ingafika endlebeni zabantwana abaningi, kakhulukazi abakhona ey'ndaweni zokukholwa noma zokukhonza nokuthi bahloniphe inkolo yabo. Mhlawumbe mase sesisika la elijikayo, kumuntu-ke mhlawumbe akekho esontweni, akekho ey'nhlanganweni ey'thile, kubalulekile ukuthi naye ayiphathe kahle, noma uma ukuthi uyazazi ukuthi akekho esontweni, akekho ey'nhlanganweni ey'thile zomphakathi, angayiphatha noma kanjani. Umthetho wesintu, uma ngithi isintu ngikhuluma ngamaXhosa, amaSwazi, amaVenda, amaZulu njalo njalo. Umthetho wesintu uthi phathana kahle nabantu bonke. Awusho ukuthi phathana kahle nabantu obana uyakholwa. Njengokuthi umthetho wesintu uthi uma uhlangana nomuntu uyambingelela. Lokho sesikubona namhlanje akuseyikhona ukuthi nihlangane nomuntu uyambingelela. Into sekuthi umuntu uyambingelela uma uhlangana naye. Lokho kuyisintu nje esidalwe naso. Kuyisintu, uma ewuntanga yenu uyambuza impilo, kodwa uma emdala kunawe awumbuzi impilo. Uyambingelela nomncane ukuthi njani ekhaya, bese wena-ke umncane usho cha siyaphila ekhaya, bese uyathula. Awumbuza ukuthi umuntu omdala impilo njani, kodwa-ke lilonke nje umuntu omdala umuntu uyambingelela. Owesifazane uma uhlangana naye uyambingelela. Kahle kahle mntwana, lapho umuntu owenza kanjalo ewumntwana, lento uyidonsephi ekhaya, kumele ayidonse ekhaya. Uma ngabe ukuthi uyingane ebingelelayo, into uyithatha ekhaya, uyifundiswa ekhaya abazali bakho. Ukuthi umuntu omdala unjani, uyahlonishwa. Ngoba abantu bebephila kahle kuqala, besaphila ngokuhloniphana. Umuntu emazisa omunye umuntu engekho umuntu ozizona emkhulu kakhulu kunabanye abantu, noma engcono kakhulu kunabanye abantu. Ngoba ngathi ngale engishendulo bekuyaye ukuthi umnumzane omunye uma engenazo kahle inkomo, omunye enze lento yokuthi ukumsisela, amthathe amnikeze inkomo uhlale ngakena khona naye ezosenga iy'ngane zakhe zidle naye. Kwakuphiliswana, kuphilelwana. Bebephilisana abantu, bebethandana abantu, bebehloniphana abantu. Cha, sizwa kakhulu, siyabonga kakhulu mntwana amazwi usiphe wona.
mhlambe nje sesigoqa inyanga esikuyona mhlambe ungathini enkolweni esikuyona mhlawumbe ngayo ungathini nje sike lijikayo enkolweni yobuNazaretha enkolo yobuNazaretha phela nolanga sifundiswa into yokuqala ufundiswayo inhlonipho ifaka izinto eziningi inhlonipho ifaka ukwazisa abantu abadala ukwazisa abantu abancane ifaka futhi ukwazisa abantu abagcotshiwe ifaka nokuhlonipha abantu besifazane futhi phakathi njengoba sikule nyanga yenyanga yezulu isikhumbuzo inkosi inyanga yezulu kule nyanga inyanga enkulu kakhulu ngoba inyanga lapho wakhothama ngayo inkosi yamaNazaretha yesithathu inyanga yezulu yabuyela ekhaya ezulwini njengoba kuyinyanga yezulu manje kulezi insuku inkosi yamaNazaretha esesihlalweni nonyaka wezulu isiphile ithuba lokuthi sikhulume ngayo inyanga yezulu sikhulume ngemisebenzi yayo siyihloniphe siyikhumbule ngoba kuyisintu futhi ukuthi umuntu osahamba emhlabeni nomuntu nje bhaqa uhlala khunjulwe umuntu osahamba kanganani-ke uNkulunkulu inkosi yonke yamaNazaretha sikhumbula yona nje kule nyanga nolanga kulokhu kuqalwe-ke ngesabatha kuyaqhubeka njalo kuyoze kube isikhathi lapho inkosi yamaNazaretha kunyazi bezulu ethi cha sekwenele manje bantu bami sesimkhumbulile umuntu omdala wasezulwini ake sibeke ethali indaba yakhe siyobuye sithathe ngelinye ilanga wayibeka kahle mntwana omunye umuntu bezophambuka lapha athi hayi koze kufike isikhathi esithile kuyasho ukuthi hayi engazi ukuthi usumkantshubovu akekho okwaziyo ukuthi kuyobe kuyisiphi isikhathi ngabe nje ukuba iphutha noma njalo ngoba akekho nobazi ukuthi sizonikwa nini ithuba siyayisilinde izwi kube yilona linika ithuba uma lithi izwi sekwenele futhi kusuke sekwenele hayi siyabonga kakhulu mntwana nangesinye isikhathi sokuthinta ngoba siqalile i-podcast yethu le yokukhuluma nabantu esinabo la ku-YouTube kakhulukazi abalandeli bebonani iPromedia. Siyabonga kakhulu mntwana. Ngiyabonga nami nolanga nginethemba lokuthi mhlawumbe ngokuzayo uline wethu yobe usumuhle kunalokho ngoba namhlanje futhi ngithe ukuthindwa nawo umkhuhlanyana kancane mhlawumbe ngokuzayo nami sengelaphekile kuyobe yonke into isimi kahle konke sihamba kahle ngokuzayo nalelo themba njalo. Siyabonga kakhulu sinawe nje. Ngiyabonga kakhulu nolanga mntwana.